Uma ngisuka ngithi kunezinto ezithukuthela isidlozi ukwendlula yonke into, ngisuke ngingakhohlisi umuntu futhi ngaqamba amanga. Ngikhuluma ngezinto mina ezithukuthela isidlozi ngokweqile. Ngikhuluma ngezinto ezifana nokuphika ingane, ukuneglecta ingane yakho. Ngoba ingane is not just a physical being, but izingama sacred vessels carrying your bloodline, your spiritual codes, ingqubekela phambili yozalo lwakho. Ukulahla ingane, unganaki ingane kusuke kufana. To reject your child is to reject your own lineage. Usuke wehlulekile ukunaka idlozi. You fail to recognize your ancestors. You insult the spirit that made it possible for you to exist. Amadoda amaningi namhlanje ayahlupheka. Amanye inhlupheko iseza isendleleni. Shaya ngonyawo lonwaba ijahe ndawo. But mhla yafika kuyoba ngathi kwendlule isiphepha senkanyamba. Kanti no, izenzo zakho ezikuhluphekisayo. Ngenkathi wena uphika ingane waphika izibusiso zakho. Abadala babe ngayiphika ingane. They rather say sizobona ngomntwana ngoba babe bazi ubungozi bokuphika ingane. I'm talking about the same parents that raise your own parents. Okhokho bakho. Swengekona ukuthi uphika izibusiso zakho nje kuphela. Usukuphika ne-favor esuke ivele edlozini lakho through that child oyiphikayo. Uma uphendukela ingane namadlozi ayakuphendukela. I-spiritual link between wena nedlozi lakho becomes fractured. Izibusiso ziyama ukukwehlela. Uma singakami usabona konke kuhamba kahle ngethembe. Zisazoma. Usuku liyeza. Ngiyakwethembisa. Lo moya lo oke waqapha. Lo moya lo owazalwa ukwembathile leli dlozi lalibhekile. Izoqala ibloke iprogress yakho. Noma ungasebenza ngokuzikhandla kangakanani. Money will slip through your fingers. Noma ungaqala into enkulu kangakanani. It will never reach its completion. Every relationship will end in pain. Betrayal as a reflection you cause through the child. Isikhuni sobe sesibuya ngomkhwezelo waso. Ulahlekelwe inhlonipho, kwehla isithunzi. Ngeke usaba ne-authority. Abantu baqale baku-undermine. I-leadership yakhe iyofana nento engekho. Awuqalekisiwe umama wengane. Akakuthakathile futhi. But izenzo zakho against your blood
ngoba ingane iphethe igazi lakho. Igazi lakho liphethe igazi lokhokho bakho. Uphika ingane, uphika lonke idlozi lakini. You cut off every channel of your blessings ngoba ubalekele responsibility. Zincane izinto ezilimaza umuntu. Lezi zinto uzithatha kancane izona lezi ke ezinkulu. Ziqaphele bayede makhosi.